Nhlolanja ka-2021, uMagashule nabanye bavela enkantolo ngecala lokukhwabanisa u-255 million wamarandi wohlelo lwezindlu zophahla lwe-asbestos. Lokhu kwenzeke sengundunankulu wase-Free State. NgoNhlaba ka-2021, ikomiti lokusebenza kwansuku zonke le-ANC laqala umthetho wokushenxa labe selimisa. Yena waphosela inselele lokhu-ke wamisa umengameli weqembu. Wathi ukumiswa kwakhe kwabeke kunenhlese yezombusazwe wanikela enkantolo. Kwathi-ke ngoNhlangulana ka-2021, inkantolo ephakeme yaseGoli yasichitha isicelo sakhe sokuphosela inselele ukumiswa kwakhe. NgoNtulikazi ka-2021, uMagashule wadlulisa isinqumo senkantolo ephakeme yaseGoli. Kwathi ngoNtulikazi futhi ka-2021, weqa umyalelo we-ANC waqhubeka nokwethula inkulumo emihlanganweni yeqembu. NgoNcwaba ka-2021, wafaka isaziso sokudlulisa isinqumo senkantolo. Kwathi-ke ngomhla ziyi-11 kuNcwaba ka-2021, inkantolo yomthethosisekelo yavuna isinqumo senkantolo ephakeme. Kuyena uNcwaba futhi ka-2021, nenkantolo yokudluliswa kwamacala yavuna ukumiswa kwakhe. Kwathi-ke ngomhla zingu-25 kuNcwaba ka-2021, ummeli wakhe u-Advocate Dalimpofu wasola-ke inkantolo ngokuchema nomengameli uCyril Ramaphosa. NgoMandulo ka-2021, wakhala ngaphansi futhi-ke ekudluliseni ukumiswa kwakhe. Kwathi ngoMasingana ka-2022, inkantolo yokudluliswa kwamacala yachitha isicelo sakhe sokudlulisa isinqumo sokumiswa kwakhe. NgoNhlaba ka-2023, unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula wathi icala lokuqondisa igwegwe likaMagashule laqulwa ngasekuqaleni-ke kwenyanga. uMbalula wathi-ke uMagashule wavunyelwa ukuba abeke lwakhe uhlangothi, kodwa-ke wehluleka ukwenza lokho. Wathi-ke ukwehluleka ukuxolisa kukaMagashule kwabe kungukungayiphathi kahle. uMagashule wanikwa-ke iy'nsuku eziyisikhombisa ukuchaza ukuthi-ke kungani kungafanele axoshwe. Mhla zili-12 kuNhlangulana ka-2023, ikomiti lezokuqondisa igwegwe leqembu laqinisekisa ukuxoshwa kukaMagashule ku-ANC.